Ngiyababingelela benkosi, ngiyababingelela bezulu eliphezulu. Nina boqasa lukawasi inkomo esengwa iviyo. Nina bentulo ebande ngodonga kwabheka uZulu. Ntaba zimbili zakhelene zentula ngisho ukuxhawulana. Nina bakaziya inhlonhlongo inkomo ethandwa zibawu. Nibengelelwa nguMntungwa kwikholo Khumalo TV ku-YouTube. Ngethemba bonke abesilo basaphila. Cha, thina sisaphila kwaKhumalo, sisaphila kwaKhumalo, sisaphila eMantungweni. Nanso-ke ngwavuma, ixolo-ke le ngwavuma-ke leli liyaphalaza. Liyaphalaza bakwethu, ligijima-ke nemithi-ke ebomvu, imithi-ke efana novuma kubangoma obomvu, umaphipha, intolwane, noma-ke umagudu, nina beqhawe, nina bembube. Ingwavuma-ke lena-ke iyaphalaza, iphalazela-ke kulungisa-ke igazi, umuntu-ke abukeke-ke emuhle, azizwe futhi eqinile-ke umzimba, nina beqhawe, abukeke-ke emuhle-ke ebusweni, ubuso-ke bubushelelezi, nina beqhawe, bugezeke nje, umuntu agezeke nje igazi, nina beqhawe, nina bembube. Kanti libuye libe umuthi wesisu lexolo leli-ke, liyagaywa, bese ke impuphu yalo ikhothelwa ke ukudambisa ke inhlungu ke zesisu ke esilumayo, esijuqayo, noma ke sihlabayo, nina beqhawe. Ake ngime ke lapho, ingwavuma ke lena bakwethu. Ngiyabonga kakhulu.